Kusukela ngisemncane uma benginokubona or nginokufila engathi uyangihlukumeza nje njalo. Bekahleze engithethisa, ehlezi nje engakhulumi kahle nami. Endlini kumele ngenze imisebenzi eminingi, ngibuye esikoleni njalo. Kumele ngipheke, ngithi ngiqeda ukupheka kumele ngihambe ngiye engadini. Ngihambe ngiyotshala ivande. Ngumfundi wesikole. Hhayi-ke ngicela ukukutshela ukuthi lokho kusebenza kanzima kwami kwangenza ukuthi nasemfundweni yami ngiyimisele. Ngoba ngikhuluma nje ukuthi ngaze ngasebenza emsebenzini nganyuselwa iy'khundla ngaze ngaba i-MD. Angisho mina i-Med Director, ngisho i-MD enkampanini enkulu. Sengiyiphezulu le ey'congweni. Cabanga-ke ngoba emakhaya uma ngamakhela umuzi, isithabathaba somuzi. Ngoba ngaqale ngamcela ukuthi ngicela azohlala emadolobheni, ngimthole umuzi osemadolobheni. Wathi yena akasoze washiya la ekunethuna lomnyeni wakhe khona. Hhayi-ke umana-ke sahlala lapho bengimenzela yonke into ayifunayo. Kuthe umama sethanda ukukhula wangivakashela emzini wami ngey'ndaba zokuthi ubekangekho kahle. Impela ngamlanda emakhaya engekho kahle. Impela usumuza ngisho nasecingweni uma ukhuluma naye ukuthi uyagula. Hhayi-ke umama ekafika-ke lana umana nje afike enze imhlola akhoze enye i-chaos ongayazi. Uyabo waqala wagula wathi mangabe sesindile kumana wakhoza i-chaos-ke la endlini. Uyakhuluma nefoni avelane akhulume nje into ngokuzwe uyiqonda ukuthi iqhamuka kuphi. Athi hayibo ekhuluma nezinye iy'ngane zakhe, uma unazo ezinye iy'ngane ey'ndala kunami, mina benguwumagcini uthi umnjana. Kodwa nje bengingathi iy'ngane lezi azimnakile, azimenzeli izinto, bekenzelwa umina kakhulu izinto. Akhulume naley'ngane, kanti nizongilanda nini? Naku ngifa indlala emzini kaNomondo. uNomondo akapheki, akaphaki, ubhizi nje ufuqelana nale ndoda yakhe engasebenzi umahlalele emfuqela imali. Lapho usho indoda yami isebenza endlini and ukhuluma kakhulu efonini, for sure indoda yami iyamuzwa le khona. Yabona yonke lento le yaqale yangiphatha kambi ukuthi nangumaye efuna ukungixabanisa nendoda yami efuna ukuqeda umuzi wami. Uma mangabe sanda ukusinda, ngithe ngelinye ilanga ngibuye emsebenzini, ngiyafica endlini uyibukela amandiya. Ubuka lamandiya akhuluma isiZulu, oDivanji, noBanibani, noRaje. Uyibukela amandiya uma endlini kungcole idaningi. Hayibo, ngathi semzini wohlanya. Phela la mina nginomuntu oklinayo, nginesisebenzi. Ngicela ukukutshela ukuthi umama ngabe ngimbuza ukuthi kwenze njani, why endlini kungcole kanje, uma bekacobolonda ubhontshisi. Uyabona ngenkathi ngimlandile esuitcase-ini nale ngithi kuney'mpahla khona, kanti yena wafaka isaka labhontshisi awutshalile. Useyangibuza ukuthi mntanami wawufuna mina amandla ami igazi lami libole lapha ngifike ngitshala ubhontshisi ngiphinde ngiwushiye emakhaya. Ngawuthatha vele ngakutshela ukuthi ngufakile ngoba ubuzonqaba mntanami, kodwa bengeke ngilahle umsebenzi wami omningi kangaka. Ngikhathele lokudla kwenu okuthengwa ey'tolo lokhu kungazi ukuthi kwakustorishwe nini. Ngifuna ukudla nje into enempilo. Manje ukungcola endlini uma uthini ngako. Ngicela ukukutshela-ke ngizothi manje awutsheli ngani ku-anti-ke akuqoqele mangabe uqeda. Athi kuphi khona? Uyambona lo nje uthi eqeda ukuklina ngaza ngemophu ngashaya ngaklina ngemuva. Ubhizi uloku eduniselana nale ndoda yakho umahlalela indoda yakhe engenzi lutho. Cabanga usho eyami indoda uma endlini nje bekaxabanisa eyinkinga uyaphixiza. Ufike umuntu aklina uma athatha imophu engcolile azobhaxeke ngayo, angcolise more kade indlu icwebezela iskuni. Hhayi-ke ngithule ngiyibone lento nanguma problem. Yabona nekhanda lami selidizi ukhuluma kambi ngendoda yami, ngithi ngiyamkhuza uma akakhuzeki. Nje indoda yami isebenzela endlini. Umuzwa noma ekhuluma nama-calls uthi hawu ingane yami ngayifundisa kanzima kanje ngithengisa obhontshisi. Nansi ingane yodlana nendoda la, umquveve wendoda, umkhufefe wendoda uhleli la yona yodlana nayo le ndoda. Cela ukunitshela ukuthi uma ngize ngimhlalise phansi ngoba ngibona naku ngizofa i-headache. Ngimtshele ngithi ma ngiyacabanga ukuthi usulungile manje, usu-right, usulaphekile. So ngacabanga ngafika esinqumweni sokuthi akekho umfazi othanda ukuhlukana nomuzi wakhe. Kakhulu lapha ekhaya-ke kunethuna likababa. Ngiyazi ukuthi uyathanda ukuthi uhlale eduzane nethuna likababa.
Ngizocela ukuthi ma uphindele ekhaya ngikutholelile-ke unesi ozohamba naye ozokubheka ngaso sonke isikhathi ukuthi u-right, enze sure ukuthi izinto ofuna ukuthi wenzelwe zona uyakwenzela zona, uyakunakekela. Umuntu nje ozobe ekugadile ehleli nawe full time. Uma ngabe unenkinga uzongifonela lowo muntu loyo, ngigijime ngizokubheka ekhaya. Cela ukunitshela ukuthi aphindeleke ekhaya umama. Hey bakithi, akuphelanga amasonto amangaki bese siyongcwaba uma emakhaya. Like I was crying my lungs out ukuthi if uma mhlambe mina ngimxoshanga ngambuyisela emuva ekhaya, because bese ngibona ukuthi nanku umshado wami uzovithika, nanku umshado wami uzophela, nanku umshado wami uzophela because manje into ayenzayo ukusixabanisa kusuke ekseni kuzokuyoshona ilanga. Ngiyanitshela ukuthi emakhaya waqambe nje ngasithela mengiqeda ukumshiya ekhaya nonesi, wasala waxosha lo nesi wathi ungake uyitshela ingane yami ukuthi wena usasebenzi la, uzohola iholo lakho uphume endabeni zami. Hayi-ke umana-ke kanti ukugula kuzophinde kumvuke kumxine, and we never picked it up on the call ukuthi uma akekho right, kanti uma uzodlula kanjalo-ke emhlabeni. Sengihleli-ke manje nginomzwangedwa ukuthi if angimxoshanga ngabe mhlampe usaphila, ngabe usa-right, bekumele ngabe mhlampe ngathola ezinye iy'ndlela zokuthi uma ngimphathe kahle. I-stress bese singibambe kakhulu, sengiphuza ngingayeki-ke manje nje sengumotshwaleni ngenxa ye-stress. Hake ngize ngiqale-ke manje ngi-research ukuthi lesi simo lesi mhlampe bekumele ngabe ngadila naso kanjani. Why uma bekaba njena? Because nami bengizama ngimnikeza uthando lonke, but why uma bekangekho even available for mina emotionally? And then engakuthola kwi-research yami, as I was researching, ngakuthola ukuthi abantu bakudala bakhule ngaphansi kwengcindezi. Bakhule ngaphansi kwengcindezi nje, impilo yabo ishesha kule y'khathi zama-apartheid, iy'khathi zokuhlukumezeka. Amadoda nje bekuyindaba yokuthi umfazi mkhomba ngesagila ithi hey sengiyangena mkami, uyabona nje bengenayo ngisho nanenhlonipho yabo. And then I've realized ukuthi abantu bakudala like banjani, they like abakwazi ukushowa indlela abazizwa ngayo, indlela abazizwa ngayo because baphile impilo le etough, iy'khathi ze-apartheid, iy'khathi zokuhlukumezeka. Impilo yabo it's just like that. Baphile impilo yokuba toxic, even nasemsebenzini kuma-environment okusebenza. Ubona labantu laba abadala, omama bana-55, abanye basazo-retire, indlela aba-toxic ngayo, ba-toxic because of le y'khathi lezi esiphuma kuzona. Abanayo lento yokuthi asihlaleni phansi sisebenzisane sidiscusse. Umuntu nje unalento leyo ukuthi uyabhambuluka nje, ngiyayenza into engiyenzayo. Basanele ziyayinsila lezi zakudala, of which it's not a bad thing because it's where they come from. Ngithema ngabe sengiyibuka lento le ukuthi bekumele ngabe uma ngim-understandile ukuthi uqhamuka kuphi, uphuma kuphi, ithini imvelaphi yakhe. Isafesi yakhe vele iqinile, even if angaba naluthando kumina, kodwa kunzima sometimes ukulishowa lolo thando because bakhula ngendluzula, bakhula ngalesikhathi ukuthi yonke into oyenzayo uyenza ngenkani. We understand? So sengiyaqala ngiya-researcha, sengiyathola ukuthi mhlawumbe bekumele ngabe lento le ngayenza ngendlela ehlukile. Mhlawumbe ngabe uma ngamakhela u-2 room la ngaphandle ayihluphele khona-ke, ngimfakele isitofu sakhe, ngimfakele yonke into, axhefize, ayidlela ugwayi wakhe, lo gwayi wakho wabantu abadala, because bengifica nje unyemfuka amathishu namaduku egcwele idaningi, amaduku alogwayi lobizwa kuthiwa insuku. Kodwa ekugcineni nga-understand ukuthi abanye babazali bethu akukho lula ukuthi singabashintsha. Ngisho ngabanikeza uthando kanjani, sometimes alibasebenzeli. Ile ndlela abakhula ngayo, ile ndlela nje upbringing yabo engakhona. So okubalekile is just to understand them and let them be. Impilo iqhubeke iye phambili, ungayisoli njengami engayisoli ukuthi ekugcineni kosuku ngamxoshwa wami umzali wami ngamshova emakhaya. Manje umzwangedwa usudla mina ukuthi if angimxoshanga ngabe mhlambe usaphila. Ngizoyibeka lapho-ke indaba yethu okwanamhlanje. Family, ngicela ukuxolisa ukuthi
Kubantu abathenge imovie yethu Friday, Saturday and Sunday, sibe nenkinga, like some sort of technical issues. So we are still trying to fix that technical issue. Istory sizobe si-back online by tomorrow midday. So ngiyanithanda kakhulu family, nibe nosuku olumnandi. Ningakhohlwa ukuthi nisfollowishe to all of our social media platforms. Buzz SA, siyanithanda kakhulu.